uJesu Kristu inkosi baba, ngicela nami nje ukudlulisa ubufakazi. Angithule ngoba nakho uNkulunkulu engangenzela okuhle sekukuningi kakhulu. Baba, benginenkinga yokwesaba. Makufika ubusuku benginovalo nje ngivele ngisabe. Bengize ngilale ngikhanyise ngisho i-light. Kodwa nje nganeda uzwa inkonzo zabantu abasha ukhuluma ngenceko eyathuka mayibona impi ibhekene naye u-Elisha wase wakhule kwathiwa uNkosi imvula amehlo ukuthi ebone ukuthi mkhulu kangakanani ongakithi kunalo sezweni. Yebo lelizwe bengilazi kodwa belingakaze lingihlaba umxhele kakhulu kangaka. Kodwa nje ngase ngacela nami uNkulunkulu ngakhulekela ukuthi baba ngivula amehlo ukuthi ngibone ukuthi umkhulu ongakini kunalo sezweni. Shuthi baba ngakakholwa kahle hle ukuthi ukhona. Shuthi angakakholwa nangempela uNkulunkulu wangenzela umusa. Sengilala ngicishile manje endlini angisasabi. Noma ethi usathana uyafika nalolu valo bese ngivele ngikhipha lona lolu zwi ngithi nake mkhulu ongakithi kunalo sezweni. Ngiyabonga nje kakhulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba nkathi ugcoba umntwana ukhuluma uthi hlezi ingane siyayicaba sidla ihlambezo kanjalo. Mina umntanami bengamthandi, angifuni uqamba amanga, bengamthandi nje sidalo. Bengize ngizibuza ukuthi umntanami ngoba uyedwa nje zwi kungani ngamthandi. Ngibeza abanye omama bethi hayi umntanami kukuthi nokuthi, kodwa nje nginede ngabhala phansi izono ngavuma kuNkulunkulu ngathi ngamcaba enebala, ngavuma ngacela uNkulunkulu engithethelele. Nangempela baba sengibona umntanami sengiyamthanda, una 4 years kulonyaka, kodwa nje sukele ekuzalweni kwakhe bengakaze ngize ngimthande. Sengiyamcabuza, sengiyake ngimcabuze ngimdlalise. Yabo selibuyile nje lolu thando ukuthi mina ngumama phekwa lengane. Ngiyabonga ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi uyiqiniso makuthiwa izona sizivuma kuwena, kepha sizivuma kubani? kuNkulunkulu. Ngiyafila nje ukuthi ngixolele uthando senginalo ngomntanami, sesiyabhonda nje, kanti bengamthandi mina lo mntwana, bengamthandi ngize ngizibuze kungihlukumeze. Kodwa lokho ukuthi umntanami eyedwa zwi angimthandi bengize ngipretend nje phambi kwabantu, kodwa nje uthando lubuyile. Sengiyamcabuza ngimbuke nasebusuku ngimbheke ngihleke ngijabule. Ngiyabonga ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umpostoli uDr. Nsibande noma umpostoli Nsibande. Ngiphinde ngibingelela abazalwane bonke basekhaya leZwi. Ngibingelela nabazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni. Ngibonga ukuvuswa, ngibonga ukufundiswa, ngibonga ukuhlala ngilalela izwi kaNkulunkulu. Uma ngilalela inciko kaNkulunkulu, isisebenzi kaJehova, ngilalela kuvuka ezinye izono. Njalo uma ngilalela izwi uNkulunkulu uyangikhumbuza ezinye izono uma sengilibukeza ngihleli phansi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngibonga-ke bazalwane uNkulunkulu ukuthi masibuya enkonzweni leli sikuyona kuye kwaba uNkulunkulu wakhulumisana nami ukuthi ngingene emkhosini we-3 days. Mangingena kanti ngingena nje uNkulunkulu semsebenzini noma ngangingazi ukuthi ngingenelani, kodwa kwaba ukunxusa nje kakhulu. Kanti omunye wabashana bethu, umshana wethu okuyena eseplazini uzalo dadewethu kwefamilini yakithi, so uyena osigadela eplazini nobiyayo uma kukhona lapho kudinga ukubiwa khona. So-ke wahlaselwa abanye abafana bamshaya ngabo-12 kuzosa kube izolo ebusuku, ehamba nabo nomunye umfana masebebuyela endlini. Bathi-ke baze bangifonela mina ngo-3 ekuseni, kanti bangifonela nje ngesikhathi ngithandaza ngabo-12. Bengithandaza ngingazi nje nami ngihlwanyela umthandazo, ngingazi ukuthi kanti ushaye ulele phansi akakhulumi. Kodwa ngambonga uNkulunkulu ukuthi baze bafona ngo-3 bathi bebengena airtime, bahamba bayofuna omunye umngane wakhe elokishini. Kukude kusuka eplazini elokishini, bathola lo mngane wakhe wabafonisa-ke. Wafona-ke entshela ukuthi hayi lo muntu siyasaba thina ukusondela kuye ngoba akakhuluma, ulele lapha phansi. Wangenwa kamakhaza wagodola. Driver from Johannesburg to eHammanskraal siyombheka. Sabona kukuhle ukuthi sibuye naye futhi ingcono azo-admithwa kula. Masifika la kube ngithandaza ukuthi inkosi mengakhuluma nje, hayi-ke sithe sifika base bebasa umlilo, sikuphume nabantu elokishini bembasela umlilo, bembathise ngengubo ngoba usho ukuthi beseqala ukukhuluma lapho. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uye wayizwa umthandazo wami ukuthi inkosi bamba umphefumulo walo mfana angafi kodwa aphila avuswe. Kulowo makhaza avuswa phaphama. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uye waphaphama. Bazalwane samthatha sithe masicabanga umfaka esibhedlela ePretoria sabona kukude ukuthi asizukwazi ukumbona, kodwa ngambonga uJesu ukuthi uye wasizwela
wamela ihlazo lami, samthwala sabuya naye samfaka esibhedlela lapha eJohannesburg. So-ke uyalulama bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, noma eshaywe kakhulu ekhanda kodwa ngisambabaza uJesu ukuthi Nkosi bengayisa ntoni na efanele ukukubonga ngoba ugcina umphefumulo walo mfana. Ngiyabonga, ithi uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngicela ukuletha ubufakazi ngenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, uhambo lwethu oluye ey'nkonzweni zikaJulayi lwalungalihlanga siya phambili, lwalungalihlanga sibuya, kodwa uNkulunkulu emuhle-ke wasigcina sase safika siphephile. Saphinde futhi uxolo sabuya siphephile. Baba, ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kahle kahle ngibonile ukuthi usathane wayelwisana nani. Usathane wayengafuni neze ukuthi umuntu ayothola amandla ey'nkonzweni zikaJulayi. Usathane wayelwisana nayo yonke lento, kwakunempi enkulu. Kodwa nje ngibonga amandla engibuye nawo ey'nkonzweni zikaJulayi. Ngibonga umusa kaNkulunkulu. Baba uNkulunkulu ngiyambona ukuthi uwenza izinto, futhi uNkulunkulu uyagcwalisa ngomoya wakhe oyingcwele ngaphakathi kimi. Ngiyazizwela ubukhona bukaNkulunkulu, ngiyazizwela ukuhamba noNkulunkulu selokhu ngibuyile ey'nkonzweni zikaJulayi. Impilo yami ayisafani nakuqala. Ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi kubazalwane engithe mangishera nabo isitori se-transport ebesikade sihambe ngayo, kwakhona abazalwane ababili abasinikelelayo ukuze siqedelele lokho esingakwazi ukuthi kwakade kuvele kanjani ukuthi sizokhokha imali engaka. Thina besingakwazi, bekungesona isivumelwano, bese kukhona imali extra bese kufanele siyikhokhe. So uma ngabe ngishare isitori sethu, kwakhona abazalwane ababili abasinikelelayo ukuthi sikwazi ukuthi sikhokhe imali yomuntu obengatshelwanga lutho in time, umnikazi wemoto, i-owner. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi ngekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi ngomndeni wakaNsibande. uJesu Kristu uyinkosi ngebandla lasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa bazalwane, asihlaleni kuNkulunkulu, kuyahlaleka. uNkulunkulu wethu usilondoloza ngendlela emangalisayo okusangathi siyaqala. So nje nginobufakazi bazalwane, nginobufakazi. uNkulunkulu unathi, singasuki kuye. Wayengafuni usathane ukuthi siyozwa izwi likaLuke 24:29 elithi bamncingisisa bathi inkosi ihlala nathi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Baba, kuthe kade sengivukile nje ekuseni, waphinda futhi ngaba njengomuntu ofikelwa ukwezela. Kungathi ngicindezela ubuthongo kodwa ngingakalali. Sengibona iBhayibheli livuliwe, lisemoyeni njengokuthi kusuke kukhona olibambile ekunikeza iBhayibheli. Kodwa angibonanga muntu, kodwa leli Bhayibheli ngilikhonjiswa kucaca ukuthi khona olibambile futhi livuliwe. Ngaba nokuqonda ukuthi inkosi ifuna ngingasuki ezwini, ngilifunde izwi, ngiphile ngalo ukuze ngingaduki, ngoba abangahambi ngokwizwi, abangakhanyiselwa yizwi endleleni yabo yokukholwa bayaduka ngoba basuke behambe ebumnyameni. Kwathi ngisazindla ngalokho, kungathi khona ongitolekelayo ngale iBhayibheli. Ngase ngiphinde sengilibona iBhayibheli sengathi awasekho ama-page, sengiyakhonjiswa ukuthi abanye benzeni ngeBhayibheli. Kwakhona incwadi ebincane, kukhonjiswa ukuthi isabhuku nje elincane, ukuthi incwadi ebhalwe ngabantu. Ngesikhathi ngiwubona umbono bekungathi khona vele ongichazelayo ukuze ngiwuqonde umbono. Kuyincwadi ebhalwe abantu. iBhayibheli selithathwe lasithezwa ngale ncwadi, lakhavwa
ngayo le ncwadi kwangathi sekucime ngisho imibhalo lesebhayibhelini laba njengesimo esiyiglasi okukhombisa ukuthi seku-empty khona kwase kugqanyiswa le ncwadi ebhalwe ngabantu okuyizimfundiso zabantu. Ngifundiswa nangalokho ukuthi siqaphele singahambi ngokwey'mfundiso zabantu kodwa sihlale ezwini likaNkulunkulu. Matewu 15:7-9. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Qala ngixolisa ukudelitha kakhulu, ngithi ngiyazama ukurekhoda kurekhodeki. Ngiyabingelela ubaba uNkulunkulu ephakathi kwethu, ngibingelele ubaba uMphostoli Dr. Ntsibande, ngibingelele uMama Ntsibande, ngibingelele intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelele ekhaya leZwi. Nami ngithi mangibonge uNkulunkulu into angenzela zona. Ngitshalile nginengadi. Ekutshaleni kwami nginengadi kusebusika, iy'nkomo zidedeliwe, iy'mbuzi zidedeliwe. But ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu ngokumbonga ukuthi noma kudedeliwe zonke lezo zilwane, uNkulunkulu uyayivikela ingadi ayibiyele ngegama likaJesu. Siyabonga ukuthi masibika kuye, ngoba ngiyabika ngithi Nkosi, nansi ingadi ngilimile, ngiyacela ukuthi ungenelele kube nguwe ogadayo. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi uyawenza umsebenzi, uyayigada abiyele. Ngisho ngingekho ngiyaye ngikhuleke ngithi Nkosi, ngishiya wena kuleli khaya, ngiyacela ukuthi ubiyele. Nangampela ngiyahamba ngize ngibuye, noma seziphuma iy'mbuzi ngibone ukuthi nazi kuthiwa nabe bememeza omakhelwane. Ngibonga ukuthi nje uNkulunkulu angenelele komakhelwane, bakwazi ukuthi bangimemeze, bangitshela ukuthi nazi iy'nkomo ensimini, ngiphume ngikwazi ukuyikhalima. Ngiyambonga nje uNkulunkulu emuhle empilweni yami, engibiyele ngoba le ngadi le ngiyenzile ngenxa yesimo engasenzayo kufanele ngisifezekise ngale ngadi. uNkulunkulu uyazi. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angenelele ayibiyele. Ngiyabonga nje ukuthi uyayibiyela zikhathi zonke. uJesu Kristu inkosi, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba noma kanye nabazalwane bonke basekhaya leZwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngifisa ukudlulisa induduzo kumndeni wakaSithole, ngithi dudu, induduzo ephelele ivela kuJehova. Babusisiwe abafela enkosini. Ngithuswa nayindaba yokuthi kuvalwe isakhiwo kuyohlanganyela ekuphelezeleni ubaba uSithole ekhaya la kade efihlelwa khona. Angikaze ngezwa kuthiwa kuvala isakhiwo sebandla uphelezela omunye wabazalwane asebehambele enkosini. Ngiyayiqabuka lento, ngiyayiqabuka impela. Ivangeli lasekhaya leZwi alifani nelinye ivangeli. Thina besigxekwa-ke impela uma ngabe kuthiwa siphelezela umuntu ushonelwe, siyomngcwaba, sikhonza naye phakathi ebandleni. Bekuthiwa asishiye abafileyo endaweni yabo. Lolu luba usuku likaNkulunkulu. Isuse umsindo kakhulu indaba yokuthuna ngesonto. Ibisusa umsindo kakhulu impela, ibalimazile abantu abaningi, abazalwane ibalimazile kakhulu. Ungakwazi ngisho ukungcwaba umakhelwane, uma uke walova nje ukuthi uyongcwaba umakhelwane noma isihlobo, kube umsindo emabandleni esiphuma kuwona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga ngawe baba. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akuthwale ngekhathi zonke. Sibone izinto ezintsha, sifunde izinto ezintsha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Dr. Mpostoli Sibande, ngiyambonga nje uNkulunkulu nabakithi ngoko konke langenzela kona.
kungena kwami lapha ekhaya leZwi, ngiyayibona imisebenzi lemikhulu leyenzekako empilweni yami, njengoba bekuye kube nekwesaba uma ungifikelwa simo lesithile, kodwa ngibuka ngempela ngiya ngeqina, noma kona bengingesabi kangako, kodwa kenyalo impela ngendlela uNkulunkulu langenzela ngawo imisebenzi empilweni yami. Ngisho noma ngabe bathi kukhona umntwana logulayo ekhaya, wangikhathazeki nje kakhulu nabakithini, ngoba ngiyafundiswa ekhaya leZwi ukuthi kufanele ngenze njani. Namanje nje bekukhona umntwana wami nabakithi abephethwe nginakulo bathi mantshintshiwane. Ngabanika amaruma 10 nje lekhaya, bavele bathandaze yona amaruma 10. Umsebenzi uyaqhubeka, uNkulunkulu atendele yena umsebenzi kubantwana bami nabakithi, ngenxa nje ekumethemba uNkulunkulu, nekumkholwa, nekuhlala ebukhoneni bakhe. Ngiyambonga kakhulu nabakithi, ngathi nabakithi umndeni wonke wakwaSibanze uNkulunkulu wangawugcina nabakithi, kuze kuthi size siphumelele sonke, ngoba lilangazelelo lami lokuthi kungathi singaba baningi kunalaba labemengale laba facene nathi, ngathi sine singaba baningi kakhulu, ukuze kuthi uNkulunkulu simthokozise nabakithi, ngoba kahle kahle njengoba lisho live ukuthi sihogo besingakafanele ukuthi sibe sethu, njengoba lisho nje live ukuthi bekufanele sibe seSathane netingelosi takhe. Ungathi uNkulunkulu angasisita nabakithi sihlale ebukhoneni bakhe, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, ngithi angibingelele ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba ngithi angidlulisi nje ubufakazi obuncane, omunye umuntu mhlawumbe uzobuthatha engathi hayi into nje engalutho, kodwa kimi ngibona engathi hayi bukhulu kakhulu ubufakazi. Ngingalimali izolo, ngibhizi ngithunga laphayana, ngithunga isicathulo somntwana wesikole. Mangithi ngizama ukuvula indlela yokuthunga la ngenalithi isicathulo, ngavele ngahlatshwa inalithi la elokhu esithupheni la esandleni sakwa right, yaphuma ngale. Yazi baba, kwenzeka isimanga, ngivele nje ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuthi ubuhlungu bungabi bikho kule nto eyenzakalile. Ngicela ukukutshela baba ukuthi ngathi angikaze ngize ngilimale, akaze kuphume ngisho igazi. Baba ngimangele. Angazi ngathini baba, izinto ezenzakala empilweni yami zishintshe kakhulu. Ziningi ngale ndlela esimangalisa izinto engiyibona zenzeka manje, ngoba even ngisho umsebenzi engangikhulume ngawo, ngibona kuvuleka nje manje ngapha nangapha, ngibona nje kuyenzeka nje. Kulula nje empilweni kuyenzeka. Baba ngiyabonga kakhulu baba uNsibande, ngicela ukuthi uNkulunkulu nje nomama lapha ekhaya anibeke, ngilalela iy'ntshumayelo zakhe, ziyangikhulula, zingenza ngiphile, zingenza ngiphikelele, zingenza ngenze sure ukuthi konke impela okudlulile okudala kwadlula kuzobuyiswa uNkulunkulu okwakuhambe ngendlela engalungile, ubuya njengesikhonyana. Baba ngazi ngachaza ngithini, angisiyo impela umuntu oyigaga ekukhulumeni, kodwa baba impela angazi ngenze njani. Indlela baba osiphathe ngayo nangendlela baba engithole iqiniso ngayo kuwena, kwase ngathi angikaze nje ngize ngikhonze. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkosi ukubusise. uJesu Kristu inkosi, uyaphila, ngibonile izenzo zakho ukuthi uyaphila.